driver. Ngicela ngoma nangithi yehlisa uyehlisa la ngithi ivule. Uphinde uyivule nathi ibhala ibhala uyafana malungu. Ayibhala. Yathi le ngoma ingikumbutisa Miranda. Angifakela amabhayidi. Kuba kaloku angasalibamba icingo lapho. Bese kuqale itimba tengijabula bathathu. Uyithathile inhliziyo yokubhala. Awu maqala imbasha umntwana malume maye uyashaya. Qala imbasha. Phakamisa volume. What's up? Japan! I'll phakamisa mali Awubathathu! Yiyo! Lesayibhala. Ijayiphela kamnanzi lesikhathi sonke into ingathi unenkinga yengqondo ungathi ushaya ikhetho. Bese wena nje phakamisa.